Alright, nina benkashana kaMenzi Airport umlaza ngameva endla nasezansi ey'fundazweni zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle kwaseNingizimu Afrika. Siyabingelela gama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika. Siqalaza iy'ndaba ey'thinta abantu nokuthwala nokulanda izinto ey'ngabasebenzelanga la ekhaya. Uyazi mase singenile-ke suke sodinga idala lezo y'ndaba ey'kanjalo. Sinawe-ke la igama lami King Sichaka ngwakaLuqa Isibongo. Thembe-ke ukuthi abantu baphilile emakhaya. Sibonga kakhulu kuma-subscribers enisinikeza wona nama-likes nama-comment yonke into engicabanga ukuyenza ngenzela le channel. Siyabonga kakhulu, sithemba ukuthi nonke-ke nikahle. Sibingelele lapha ekhaya. Asikele straight odabeni lethu esize ngalo namhlanje sizwe ukuthi engabe le endaba esize ngayo namhlanje sizokwazi ukufika kuvuthondaba noma isixazululo sayo. Njengenjwayelo-ke sikhona isihambeli sethu esinaso namhlanje. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona unjani bhuti? Niphilile njani ni? Ngiyaphila mina. Yeah, sidlala imikhuhlane. Hey, sihamba nayo. Wathi uzohamba nabantu futhi bayimkhuhlane. Hey. Mhlambi yona le ngilethe kule ndawo. Uthole ngabantu babiza imkhuhlane. Hey, sosiyami sothini sifuna imali. Yeah, asingene kodabeni kungani la namhlanje? Oh. Into engilethe lana nginento engihluphayo. Kahle kahle igama lami Okay. ngikhulele endaweni nje esemakhaya, ngiyaxolisa ngiyasabukisho. Yeah. Yeah, so sikhule sihlupheka somndeni nje omncane kuyimina kuma kubaba. Yeah. Yeah, sihlupheka nje. Uthi noma bekuthiwa silale sidlela umazambane ukuthi ubaba usuke ephumile nje wayobheka abuye. So kuhambe kwahamba uma waseyajola kamakhelwane. Kahle kahle kamakhelwane ubaba wakhona wayeyisigwili ephila kahle. Wazuma kamakhelwane. Yebo wa. Asho phela umuntu omdala ujole ethi uzume kini. Ay kodwa Qhubeka. Yeah, uba wasejola khona ke kamakhelwane uma ngalendlela ukuthi kwaze kube khona nengane. Yo. Yeah. Okay. Yeah. Kwase kuba khona ingane. Kahle kahle kwakuyimina nje kuphela ingane kumama nobaba. So ngokuhamba kwesikhathi ubaba wayitshela ukuthi ingane yakhe le wajabula ukuthi hawu senengane yomfana. Mina ngikhona ngingane yentombazana. Yeah. Yeah. Ngenxa yokuthi ke emakhaya indaba ihlali phansi. Yeah. Kwahamba kwatholakala ukuthi lengane le akuyona eyakho baba. Uma uphumile wayoganga kamakhelwane. Yo. Iphuma ngoba indaba. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe watshelwa nje abantu bomphakathi. Ngoba ubaba umuntu obengahlala ekhaya emini bephuma nje uzamela ukudla abuye. Yabo kusho ukuthi uma wasethola lelo thuba lokuthi aphuma yoganga kanti uzotholakala ingane. Kanti omakhelwane mhlambe bayambona. Yeah. Kwahamba ke theme sethola ubaba yamcasela kakhulu le ndaba ukuthi hawu ezama kangaka ethi uzamela thina kanti uma yena uyaphuma uyaganga. Ngoba ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga uma wafika nenkukhu. Inyama yenkukhu into ekade sasikade sayigcina. So ubaba ngenxa yokuthi wayejabula ukuthi mina ngibone ngi-right. Sayipheka leyo nkukhu. Yabo ngoba yayibanda ikhombisa ukuthi iphuma efrijini. Sayipheka so hayi kwakujabulela inyama yenkukhu ke ngoba into esesikade sayigcina. Yeah. Yeah. Kuthe ubaba esethola le nto yamphatha kabuhlungu. Kodwa wathi ngenxa yokuthi ke umuntu ophansi wathi ngaze amshaya uma uzozama nje ukuthi ayiphiniselele ngendlela ayiphiniselela ngayo. Phiniselela kubanike kubaba lo wamakhelwane. Hayi azange azamthinta ubaba kamakhelwane waphiniselela ngima. Okay. Ngokungitshela kwakhe ubaba ngoba lesi story ungitshele nje esezohamba emhlabeni lesi story. Ngokuyiphiniselela kwakhe uthi wa decide ukuthi avele athwale ngoma. Imali. Asebenzisa uma wakho ukuthi abe nemali athwale. Yebo. Ngoba uthi ayingekho indlela engamjezisa ngayo ngokusho kwakhe. Okay. Yes. Uthi wavele nje wacabanga ukuthi ongcono avele athwale ngoma. Kulowo mzuzu ngangisemncane nami ngazi. Kodwa nje ngabona ekhaya sesi right uma angazange ukuthi wenze njani. Ngoba angikukhumbula umngcwabo kama. Wangitshela nje ukuthi hayi khona into ekhona uma usahambile uphindele ekhaya. So na ekhaya kuba uma so
Nami kwangaba into engiyinakayo nje ngoba sasesiphila kahle, mina nobaba sesi-right. Kwahamba kwami, okusho ukuthi lesi sithwalo sikababa kwakufanele kube njalo after 6 months kube khona into ayenzayo, yabo. Okusho ukuthi uma ngokuhamba kwesikhathi la embeke khona mhlamba ngazi, kwahamba waguga. Kwaphoqa ukuthi useyabona ubaba ukuthi izinto zakhe ayisahambi kahle, iy'moto useyabona seziyabheda. Kwaphoqa ukuthi athathe le ngane lo mfana waphinde wathwala ngayo le ngane ngoba phela angithi ubaba beshadile noma ingane njengoba izele la ihlala nami la. Isibongo sala. Yebo, bese sihlala nje nayo ingane. Kodwa ngenxa yokuthi mina bengingazi bengeke ngibone nje ubaba le ngane akayi-treat njengoba esuke e-treat-a mina. Mhlawumbe ukungena emlonyeni ngesikhathi ubaba ethola ukuthi uma ubekade ezumeka kamakhelwane. Akatholanga ukuthi ingane nayo akuyona yakhe noma wakuthola wakuziba ukuthi ingane akusiyona yakhe. Wakuthola wakuziba mhlambe njengoba ngisho ukuthi ubaba ngokumazi kwami umuntu ophansi wengakuthanda ukukhuluma, mhlambe wabona ukuthi uzothi mangabe ekhuluma lento iye kamakhelwane bese konakala omunye umuzi wakamakhelwane ngoba lapha kulowa makhelwane babephila kamnandi. Nami ngake ngibunge nje uma ngidlule ngithi ngifise kodwa ngithi ikhaya. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyohlala komunye umuzi ngibe ngiphila la. Yebo. Ayuthuka ubaba-ke ngenxa yokuthi kwase kufanele ukuthi enze enye i-sacrifice. Kwaphoqa ukuthi a-sacrifice ngayo le ngane le. Nayo-ke futhi-ke ingane-ke iyanyamalala nje esikhaleni. Mina-ke nami ngumuntu obenganaki. Angimbuzanga futhi ubaba ukuthi ingane iyashonaphi. Nje ngoba phela bese siphila kahle ubaba enamatekisi, eney'tolo, impilo nje imnandi. So ubaba siphilile-ke naye isikhathi eside. Bengingakaze ngambona umuntu wesifazane engena nje mhlambe ukuthi uzoba i-step mother kumina. Besiy'philela nje nobaba sobabili. Kwenzekile-ke kuqala u-2023. 2023 cabanga ukuthi kwakula ko-February. Waqala ubaba wagula. Megula ubaba kungiphathe kabi ukuthi magula ubaba ngoba besegula ngale ndlela ukuthi ngiyambona ukuthi uyahamba emhlabeni. Yeah. Wagula ubaba ngamzama ngimse ey'bhedlela. Ayikho futhi into eyibuhlungu kakhulu kuyena wekhala nje ngeqolo. Ethi nje iqolo libuhlungu. Kodwa ngiyambona uyaphela. Ngimzama ngimyisa nazibhedlela lezi ezibizayo. Kwaphoqa ukuthi hayi kabonakala ukuthi hayi ukufa kuhamba naye. Ngithi kwasekula ngoJulayi wangibiza. Wahlala nami phansi wathi mntanami usukhule ngokwanele. Ngicabanga ukuthi sekufanele ngikutshele lento le. Okufanele ngikutshele yona. Ngathi hawu baba kwenze njani? Kwayila ngitshela khona ukuthi wathwala nguma ngenxa yokuthi wamgangela kamakhelwane. Waphinde wathwala ngale ngane le okwangeyona eyala ekhaya. So kukabili. It's either mina ngiyayithatha lezi zinto ngiqhubeka nazo noma ngoba mangabe ngingaqhubeki nazo vele zizophela. Usesho-ke izinto ey'khona ekhaya. Usesho nje iy'moto, amatekisi, yonke nje ngoba nje ku-right kodwa njengamanje akusekho. Wanqaba wona ukuthatha. Noma ngazange ngize nginqabe bengisahleli phezu kwemicabango. Kodwa ngiyabona ukuthi njengoba ubaba ushone ngo-October ngo-2023. Since eshonile nje ubaba ezinye ziyaginqika. Enye nje angazi ukusho ukuthi u-driver uyamatekisi imphosolwandle. Waphuma u-driver kodwa imoto nayo yatholakala ukuthi nje isi-beyond repairs. Mani ukwenzeka. Manje kulento le ongixoxela yona noma le osixoxela yona nababukeli lapha ekhaya bayilalele bayayitshisa kumanje njengoba sikhuluma nje. Ngesikhathi uma wakhe enyamalala asikho ney'hlobo anti odadewabo omalume abangabuza ukuthi washonaphi. Kubuza wona wedwa nje.
njengoba ngisho ukuthi mina ngalesa sikhathi ngangisamncane izinto zenzeka. Mhlambe ubaba ekabuze. Ngoba mina umuntu owakwangibuza nje angazi uma mhlambe babesola omunye nje ugogo wakhona la kamakhelwane kaMkhize. Kodwa phela ngithi manje asisahlali lapha ngoba sesathutha siza ngala emadolobheni. Uyena ugogo wakaMkhize wathi ngane yami ubaba wakho ukathi uma wakho washonaphi. Kwakungaleso sikhathi-ke kodwa uthe ubaba mengitshela last year wabuya umqondo ukuthi hayi kushuthi lo gogo kushuthi khona yekwazi ngayo yonke lento. Manje kuyona yonke ke lento kwesuyixoxile ke manje uyafika ekutheni baba uyakwazisa ukuthi wenzani kuphi zaba khona izinto. Ngicela isikhathi esingakanani mawukhuluma October into nje isanda kudlula. Manje uyabona ukuthi lezi zinto ziya ngokuya ziyancipha. Yebo. Yini ekudlayo njengamanje ngoba ngicabanga ukuthi vele wena kukho wakwenza mayincipha izinto ibuyela la zaqhamuka khona. Wena uzosala uclean vele njengoba ungazowenza lutho. Ukhathazwa yini pho? Into engikhathaza kakhulu ukuthi ubaba oyisevumile kulomuntu wamsiza ukuthi angeke azashiya ingane yakhe ilambile wavuma ubaba ukuthi lezi zinto izothathwa yimina. So mina into engikhathaza kakhulu ngikhumbula kahle uma umuntu othandazayo kwawumuntu owengazwani nazo zonke lezi zinto. Nami ngikhule vele ngiyayithandazela nje ngiyasonta. So manje ngiyabona ukuthi ngisenkingeni ukuthi it's either ngishiya inkonzo ngiqhubeka nemsebenzi kaBaba. Makuthi angiqhubeki nomsebenzi kaBaba zonke lezi zinto ziyaphela ngoba kuyaphela nje. Kuyaphela nje angifuni nje ukukhohlisa bhuti wami. Kuyaphela ngiyabona futhi. Manje wena ufana negadi umphathi nendawo awazi nomthatha ubisi nomthatha inyama. Yebo. Ngokwakho ke nje kujuleni enhliziyo yakho ube honest nabantu bekubuka ufuna kwenzakaleni nje ukukhuluma iqiniso. Uyidingi ufuna kwenzakaleni. Ngibuka isikhathi sengikusona neminyaka esengikuyona ubani usangangiqasha. Mase kuthiwa angiqhubeki nalezi zinto zikaBaba. Umcebo wonke uzophela. Ubani usangangiqasha ngiqale phansi futhi ngihlupheke. Kwelinye isayidi ngithi angiqhubeke nezinto kaBaba ngoba kushuthi vele ngiphile nazo ukuthi ngobe ngingazi. Pha ngoba uyasho ukuthi ubaba wahamba watshela inyanga ukuthi uzoqhubeka wena. Ushuthi nawe leyo nyanga uyayazi. Angiyazi ngokuyibona kona ngiyazi ukuthi ihlalaphi wathi ubaba ingilindele noma inini. Yona ngokubuka kwami iyangazi. Okay. Lana ke thina sixazulula inkinga zabantu abathi sifuna ukushiya sibabizele umlaphi wendabuko wona nenyanga yakho. Why la ufuna senzeni thina manje? Mina ngifisa nje ukusizakala nje ukuthi ngingaqhubeki nalezi zinto. Mhlambe umuntu ongangisiza mhlambe angazi noma kuyenzeka ukuthi uma akhululu la yekhona. Nengane lo ikhulile la yekhona mina ngingathinteki indawo. Ngingaqhubeki nje nalenyanga le ubaba ngitshela yona. Kodwa uqhubeke nokuthwala kodwa ungaqhubeki nenyanga. No angikuthanda ukuthwala. Sengididekile. Uthe lezi zinto uyifuna back zibuye uqhubeka usebenza ngoba usumdala ngeke usaqashwa ndawo. Usho njalo amagama akho la. Yabe ngisho njalo. Manje uthi awuyidingi futhi. Ikuphi okukhona engakho ngithe ukhulume ube honest wena. Ufuna kwenzakaleni? Bhuti wami njengamanje mina bengingathanda ukuthi kwenzeke. Njengoba bengingasho nje isithwala ngisithandi. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngingaqhubeki nesithwalo sikaBaba. Kodwa umcebo kaBaba usale nje uqhubeke. Ngoba njengamanje ngiyabona izitolo bengirentise ngezitolo izitolo zikaBaba bezikhona zo5 eindaweni ezihlukene kodwa imali ayisangeni. Ayisangeni abantu bathi kuyabheda. So manje mangabe ukuthi ngiyacela nje uma ngake ngezwa uhlelo la kukhona umkhulu wathi angakwazi ukungisiza. Mawukuthi ke mhlawumbe umcebo ke uyaphela. Mhlambe ke nje ngithola umuntu ongangigeza ngibe clean. Mawukuthi umcebo usabuye ngiqale phansi impilo entsha ngibe clean. Umkhulu esijwayele ukuba naye la mawajwayele ukukhuluma nanokuthi umuntu okholelwayo ekuhlanzeni into efana nedlozi ayibuyise ibe clean. Njengoba ukhuluma ukuthi uma wakho usuyazi ukuthi kwathwalwa ngaye nomfana lokwathwala ngaye. Obviously abaselona idlozi elikahle kuwe. Sebe ezinye izinto ongesizona. Ngabe nabo ufuna bajikwe babuye babe into right?
Ngingakujabulela kakhulu ukuthi kakhulukazi nje uma ngani ngoba ngikholelwa ekuthenini kuthiwa idlozi elihle idlozi lakoma lakomalume. Omalume. Yebo bengingafisa nje ukuthi umkhulu angisize akhulule uma la ekhona amgeze amhlambulule nje kahle. Naye ingane yakhe uma ngoba kuseyingane yasekhaya ihlambululeke nje la ikhona. Ngigezeke nje kwamina siqale phansi impilo entsha. Awushiya isifundo kulabantu ababukayo njengamanje ekhaya ukuthi inhlupheko ikhona kona wonke umuntu ompisholo eNingizimu Afrika. Yebo. Izinto wena oyifundile kwijeni yakho nobaba nefamily na yonke lento eyenzakalayo. Ithini njengoba usufika esinqumeni sokuthi usumdala usakwazi ukuphinda uqashwe kwezinye indawo. Sazi uhulumeni washo kwagcwala umlomo ukuthi umuntu ose-over 35 akasaqashwa ndawo. Yebo. Uthini-ke owakho umbono mhlawumbe ongabonisa ngawo abasafuna ukuba sezinyathelweni zakho bafuna ukuthwala njengawo? Mina bafethu into engingayisho nje impilo esheshayo ayisizi. Isithwalo fine khona sibonile siphilile kumnandi kwakuhle yize mina bengingazi kwazi ubaba. Kodwa njengoba sengisele ngedwa nje ngiyabona ukuthi hayi nosafisa ukuthwala angimgqugquzela ekuthenini athwale ngani ngoba lento inzima. Uphila nonembeza impilo yakho yonke kuthi noma uyibona imali ingena kodwa nje inhliziyo ayikutholi ukuphumula. Ngani ngoba uyazi ukuthi noma ngabe kuthiwa uyayidla kakhulukazi mina njengoba kwaba uma ayisangikhululi ever since ubaba shona noma ever since angitshela angikaze ngikhululeke angikaze ngi-enjoy kangoba nje angikaze bengijwayele ukuthi ngiyikhiphe out nabangani bami kodwa nje since ngazi ukuthi uma osebenza le mali ebengasekho egqilazekile akumnandi ngisho nje ukuthi hayi isithwala kuyona into eright. But wena uthi akuvuselelwe izinto akusona isithwalo leso? Angazi ngathini kodwa nje angithi imali phela njengoba impande yesono kodwa ngiyabona ukuthi hayi akuyona into enhle. Siyabonga dadewethu, ngiyathemba ukuthi mhlambe masikhuluma nomkhulu khona azokwenza ukuzokwazi ukuthi kukusize ukubeka kule nto oyifisayo wena ukuthi kube yiyona. Yebo. Babukele emakhaya beBlack Live TV impande zama-Afrika. Uhlelo lethu-ke namhlanje sidinga idudaba nosisi njengoba senizwile. Sizolinda-ke sizwe ukuthi ngabe uthini umbono kamkhulu Gasa ngalokhu. Maningi-ke imibuzo ekhona abantu belapha kwi-comment section. Qhubekani nibuze kukhona esingagcina sifundile nathi kukhona. Makukhona okusalayo uyakwazi ukusisiza uma ubuza. Sibonga kakhulu.